Asikubingelele mbukalani KZN TV sikwamukela hlelweni lethu namhlanje lwengqikithi igama lami ngoNokuthula Mabika Mthetho. Sibuyile ke futhi namhlanje sizofundisa izinto ezintsha, sizokwakha imindeni, sizokwakha amabandla, sizokhuluma nje ngezinto nathi sibhekane nazo empilweni nokuthi siyinqobe kanjani. Angihambi ngedwa ke namhlanje khona umfundisi engizobe ngihamba naye namhlanje umprofeti, kodwa ke wena thana 0357898855 Nokuthula @1kzntv.co.za. So ke sithinte kakhulu namhlanje indaba zemndeni. Kunalento mbukalani KZN TV esesike sayibona ukuthi once umndeni kwangalunga kahle, once kwavalwe emndenini, siyayesibone baba magejageja ukuthi eminye imizi kuthiwe la ekhaya ayikho intombazana eshadayo, abafana bala ekhaya abashadi. Kokunye sike sizwe sithi amantombazana kulo amuza alihlaza, ngisho bekuthiwa iseThekwini, ngisho bekuthiwa iseManguza, enza ngendlela efanayo kuyo yonke indawo. Kodwa ke mhlawumbe ke sikubingelele sikwamukela ohlelweni. Ngithokoze kakhulu, ngibingelele kakhulu sisinokuthula, ngibingelele nabalaleli betelevision abakubukelayo zonke insuku emakhaya. Kuyintokozo gejageja ukuthi sibe nawe namhlanje sizokhuluma izinto ezibalekile ikakhulukazi ezithinta umndeni nebandla. Ngiyakhumbula kade sisakhuluma la ngaphandle sikhuluma indaba yokuthi awukho umndeni ongabi nazo inkinga. Umuntu engabe ekukhohlisa mayethi konke kuhamba kanhle kanjalo nebandla uke wangixoxela ukuthi ama challenges ibandla libhekana nawo nezinto ezenzakalayo ebandleni ziba inkinga bese kuba ukuthi wena uyihandlisha kanjani. Inkinga enkulu la sisinokuthula sifuna ukulapha ibandla, sifuna ukulapha umphakathi, kanti bonke labantu baphakelwa isosi eyodwa ebizwa ngomndeni. Umndeni kuqala ophakela umphakathi, makonakele emndenini umphakathi wonke uxovekile, makonakele emndenini isonto lixovekile. Inkinga ezinkulu abantu ababhekene nabo ziqala emndenini. Angenza isibonelo nje from ukuthakatha, akekho umuntu othakatha umphakathi, wonke umuntu mayethakatha uthakatha umndeni othize. Akekho umuntu othakatha isonto, wonke umuntu uthakatha umndeni. Akekho futhi ozalelwa esontweni, wonke umuntu uzalelwa ekhaya. Uyabona mangabe kuhluleka ikhaya ziningi izinto ezihlulekile kumuntu sisinokuthula. Fanele into ekumele siyenze ibe nesiqiniseko ukuthi siyayakha emhlabeni imindeni, ngoba imindeni iyona eyokwenza umphakathi ongcono, imindeni iyona eyokwenza izikole ezingcono. Bonke labantu obabizwa ngezibongo zabo kuthiwa umthetho lo umabika uluthuli lo, laba bantu amagama ohlobo lwemindeni abazalwa kuyona. So ke into ebaluleke ukudlula zonke izinto umndeni. Ingakho nathi emasontweni fanele sibambisane nokwakha imindeni, ngoba uma imindeni ingakhekile lezi inkinga ezishayayo ayiqali namhlanje akuzona ezesonto, inkinga zasekhaya. Mina ngiyibona le mprofeti ngendlela thina sizwe semnyama amaZulu nezinye inhlanga esiyithatha serious ngayo indaba yomndeni. Ngisho bekuthiwa wayebhungukile xa abanye nobaba la ekhaya, ngisho sefile bathi akuthelelwa namanzi kuhlambulukwe ngaphandle kwegceke before sizasingena isidumbu sakhe, ngenxa yokuthi lento yokubuyisana nokuzwana emndenini amaZulu ayeyibonile ukubaluleka kwayo. Yabona amaSulumane njobe ephethe umnotho kangaka, amaSulumane ayikho into akholelwa kuyona njengomndeni. In a way baze beganane thina sikuthatha njengehlazo, bona bavikela umnotho wasekhaya. Bathi asikwazi ukufaka igazi esingalazi ukuthi la kuphi elingangena limosha izinto la ekhaya. Balihlonipha ukhondolo olungase libhidlize umndeni. Ingakho uthi ukukhula ubusuqokelwe khona la ekhaya ukuthi ingane kaSibani izoshada wena. Bayazi ukuthi ukonakala komndeni ukonakala komnotho, ukonakala komndeni ukonakala kwe-well-being ye-family. So umndeni mawasucheke bonke abantu abacebile emhlabeni, uma kungawona ama companies kuthiwa it Rothschild family, it Rupert family, babizwa ngamagama ezibongo zabo. Khona abantu abangalazi igama lenkosana yakwa Rupert kuze kube namhlanje, kodwa bayasazi isibongo ngoba lezi zizwe zifundile ukuthi uma kwakheke umndeni yonke into yakhekile. Ingakho isithi amasingena kuthina into yokuqala bayibhidliza umndeni. Namanje into eyenza isizwe sakithi singakheki ilento ethi sigijimisile ukwakha isizwe sakukhohlwa ukubumba umndeni, ngoba isizwe sizalwa umndeni. Sigijimisile ukwakha ama political parties, kodwa senze njani? Yingakho emaningi ukuze asidivide efamily. Sike sibulalane sodwa nje umunye yilo nalo nalo, kanti sifa nje sesibulala umndeni. Masibulala umndeni sekufe ini, sekufe isizwe sakusasa, ngoba isizwe sizalelwe emndenini. Yingakho umuntu noma ngabhunguka kodwa
mhla washona akancwatshwa abakubo bengaziwa kukhishwa imemezelo ko TV kukhishwa imemezelo emaredweni fune kumndeni wakhe noma esemakhazena mahala kahulumeni kodwa akaye emgodini engekho umuntu wakubo umsayinelile mayishayiswe imoto kuyalindwa kufika abakubo kuyibona bazomqoqa so ilento yokwakha umndeni into eserious futhi esibhekene nayo njengesizwe simnyama yingakho uthola ukuthi makhamba umuntu sesiyahlambuluka silungisa iphutha la ekhaya ngoba umlando emndenini uyaziphinda masingal attend lento le izophila kuthini be ukhondolo sizofa sibulawa izifo ezizodwa sizoba seyingozini ezizodwa kanti kwaqala kumuntu oyedwa emndenini yingakho mangabe ngcwatshwa ukunothisa ukuthi kuba nembuzi eyihlatshwe kuthiwa yokugeza izandla eyokususa izandla zokufa okuthathe leli ilunga lomndeni ngoba uma singayisusi lezi zandla uzophela umndeni make kwaphela umndeni ifuture senayo isizwe sekho ngoba isizwe sakhiwa umndeni ngamanye amagama umfulo othelela ulwandle olumphakathi umndeni fanele siuhloniphe umndeni kakhulu ukudlula zonke izinto uyazi ukuthi naseBhayibhelini ngiyazi ukuthi mhlawumbe ngeke ulazi ke leli ngizolazi iyakhulunywa lento yesizukulwane yes iyakhulunywa lento yokhondolo ukuthi kwesinye isikhathi ukona kobaba kuyowela esizukulwaneni kuyowela ebantwaneni yes. Now leyisa ngivezela ngempela ukubaleka komndeni ukuthi asazi ukuthi ubaba uhlulekephi ukuze thina singeke sikhuzuke lapho sesicindezelwa izinto ukwenzela nje sibonele silulu ukuthi sicindezelwa kanjani uyabona ubaba uMandela walwela inkululeko waboshwa wahlala ejele waphuma waba nomuzi waba nemali waba nayo yonke into wahamba emhlabeni hamba uyojeka abazukulu ababoshwa yini ngiyasola ukuthi lento yejele ayilungiswanga ukhondolo sihambe siye Iran usupreme leader wakhona wathi ebusa wasinda bembhoma walimala ingalo ingane yakhe njengamanje aka appearish in public ngoba nayo kuneyintsolo zokuthi limele kusho ukuthi lokho okwenzeka kubaba ukuze ahlale esihlalweni nakumntwana kumficile okuyizinkomba zokuthi lento ishoyo iyiqiniso yokuthi izono zobaba ziyokwehlela ebantwaneni uphinde ubuke kwaZulu ebukhosini bakithi esihloniphayo sihleli ngonyama njengamanje kodwa umbuso udivided kunabanye abafuna ukuthi bahlale esihlalweni ayiqali namhlanje lento ilandela uzoyithola kuyingonyama ezidlula oshaka uzothola odingani belwa nabafowabo lo mbango mhlambe kuyoze kube nendlela ehlalelwa phansi kuhlanjululwe umndeni iqala ngoba uma umndeni ungahlambululiwe nabantu ba divided ngaphandle emphakathini kodwa le division izalwa ngaphakathi emndenini kusho ukuthi iqande kuphuma kulona ichwane lezizwe zonke umndeni mhlake nathi safana nezizwe zonke sawuhlonipha umndeni izinto zethu ziyoqala zikhanye mhla sayeka lento ukuthi angincengile mina vele ngifundile ngizoyimela ngedwa noma ungama wedwa kodwa ikusasa libuza ukuthi uzalwa kuphi kusho ukuthi uqala la kuhambe khambiye lapha la ugcina khona fanele uphindele la uqale khona okukuthi semndenini khona lakho bengifuna ukufakazela obukade kusho Prophet Mawuthi ngisha amakhaza mahala wamncwaba umuntu umndeni ukekho yazi ukuthi ngeke ngibone ko Facebook noko WhatsApp eseshuthwe umbono ukuthi usefile lo muntu lo kusacingwa kuthiwa kufunakala umndeni walomuntu nabakubo ibona phela fanele basayina amaphepha ukuthi lo muntu akaphume engani ngeke uyikhiphe wena i-death certificate yami ngoba uyena umndeni wami kodwa umuntu wasemndenini wami uyakwazi ukuyikhipha i-death certificate kanjalo ne-birth certificate ikhishwa umuntu wakini ayikhishwa umuntu ongahlobene naye asedo Mbukalani KZN TV ngiyazi ukuthi konakele emndenini ngiyazi ukuthi nawe la uhleli khona uyazi ukuthi niyaxabana niyasusana but ngeke leyo kudikile ukuthi uhambe leyo ukuthi uthi uzoyiphumela indlu yakho uyimele wedwa eceleni angathi ngeke izelunge because lento ngisanda nakuyibona izinsukwini ngiyaxolisa ukuthi ngiyikhulume lapha athi ngeke ngabona umfana ubaba ubhuti ethi ngeke ngize ngemncwabo ubaba ngoba wayengifakela iprotection order but ekugcineni kosuku wonke umuntu wayesencenga ukuthi kodwa umndeni wakho noma ngabe ukonile sesiyakucela ukuthi umlungisele mhlawumbe lokho kungayisifundo nakuwena ukuthi awulungise izinto ekhaya ukuze ukwazi uhambe kahle seyidolo siyabuya Asifuna sikwamukele Mbukalani KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi sikhuluma ngayo indaba yomndeni bakithi umuntu akabuyele ekhaya sesiyikhulumile lento Prophet nanko omunye umbuzo ongenayo uthi obuzayo nawo ngicela ukubuza ukuthi kulezi zinto enizikhulumayo
uma mina ke ubaba engizalile wangangikhulisa noma abazali bami bangizala bangangikhulisa bangishiya kanjalo kukhona nesikweletu mhlambe ekuthiwa sikweletana sona mina nabo if kuukuthi nami izinto sezingilungele sengi-right nabo mhlambe akulunganga bahleli lapha ubaba wakho ukuze abe ne-birth certificate akadingi igama lakho yeah kodwa wena ukuze ube ne-birth certificate udinga igama likababa wakho right kusho ukuthi lokho sekucacisile ukuthi ubani odinga omunye kakhulu ubaba wami akangikweleti ngokungiletha emhlabeni but kunesibusiso engisithola kubaba wami ngokwenza ukuthize okuhle kuyena ayosidedela athi mntanami izinto zakhe azikhanye bese ziyakhanya futhi leso sibusiso asikho ngisho kumfundisi asikho ngisho kumprofeti ngiyosithola la engizalwe khona mangizalwe komalume siyokhulunywa inhloko yomuzi yakomalume leso sibusiso sehle sizohlala kumina mangizalwe ngakhuliswa uma siyokhulunywa uma wami noma ugogo wami leso sibusiso umzali uyohleze umdinga ukuba kuthiwa umzali naye uyakudinga ngabe niyazalana nawe uyamzala manje akuwena umzalayo uyena okuzalayo okwakhe ngesikhathi esekuzalile okulethe emhlabeni number 1 appreciate opportunity khumbula ukuthi ngeinsuku ezo3 azi ukuthi upregnant babe ngadecide ukukhipha bakulahlelele kodwa bakunikeza ichance yokuphila isikweletu sakhe ke wasikhokha ngesikhathi ekunikeza ichance eyokuthi nawe uzoba umuntu besemzimbeni emhlabeni okwakho kunezinto oyidingayo kuyena ngesikhathi uzalwa ke uphuma nomzanyana emzimbeni umzimba uphelezela umzanyana kanjalo nomoya unomzanyana kodwa akaphumi kanye nomzimba owani lomzanyana yilo wezinto ezizokusustain empilweni ozozithola ngama terms and conditions ukuthi when you do one kuyokwenzeka ukuthi nokuthi okunye fanele ukuqaphele mangabe uxabana nabazali bakho uNkulunkulu akajaji ngokuthi wenziweni ujaja ngokuthi wenzeni angiphinde futhi uNkulunkulu angafika la sisinokuthula ungisukelile bese ngiyakudubula ngihambe ngiyejele ngiyojeza ngokuthi ngenzeni ngingajezeli ukuthi ungenzeni wena noNkulunkulu ke unjalo ungangisukela mina ngilwe nawe akajaji ngesenzo sakho ujaja ngesenzo sami kuhle ukuthi ngibe ingane eyenza kahle kubazali bami ukuze mhla uNkulunkulu ejaje inganeni zami angabuka ukuthi ngenziwani mina ngoba masingabuka ngaleyo ndlela ukuthi ngenziwani mina kusho ukuthi umhlaba wonke wonakele ngoba akekho umuntu onomzalo perfect umuntu nomuntu unokugileka okuthize okwenzekile ekhaya siphili ngothando siphila ngokubekezela size sijwayele ukuthanda ekhaya Shuthi ke mprofeti makuukuthi kanjalo ke shuthi noma ngingathatha izikhwama zami ngithatha izingane zami ngiphumele ngihambele ukuze ngingaxabani phela nomzali ukuphuma ekhaya kuhlukene kabili kukhona ukuphuma ngoba udeli ikhaya ku wrong lokho bese kuba khona ukuphuma ngoba wandisa umuzi uyokwakha isisekelo sokuthula mangibona ukuthi ekhaya kunomsindo ngiyakwazi ukuphuma ngiye ngaphandle ngokwakha ikhaya kodwa lokho akusho ukuthi angidisappear ekhaya angilokhu ngivakasha nginciphisa isikhathi sokuhlala ngoba angeke sixabane phela ngihlala isikhathi esincane sixabana nje ngoba sesihlala isikhathi eside so indlela yokwakha ukuthula angibe nendawo yami enginayo yaziwe kahle ekhaya ngingaphumi icatshweni ngenxa yokuthula ngibeka izathu ezizokwenza kube nokuthula ekhaya ukuphuma kwami bese ngibavakashela isikhathi esincane kunalesi ebesenza ukuthi sicabane uma sesihlalile ekhaya ukuthi shuza ulidelanga ekhaya mawuphuma kanjani khona ukuphuma ngoba ngifuna ukuthula ngandisa umuzi wasekhaya ngiyokwakha lapha yangakha bese ngithi kusekuthuleni la bese ngiphinde kube khona ukudikila ngidela ikhaya ukudikila akakhona ukuphuma kahle ekhaya akunasi isibusiso but kwasinye isikhathi wemprofeti usudikila akekho umuntu ovele nje evuke edikile izimo umuntu abhekana nazo ekhaya kubhlungu because nabazali abazizalayo abasiphathi ngendlela efanayo ngike ngezwe mprofeti angazi noma wena nowukhuluma ukuthi kuyakwenzeka umzali ezala ingane ephinda ayithakathi yena umzali ethakathi ingane izimo mhlambe ezenza umuntu egcine efike esinqumeni sokuthi okungcona ngihambe bengaphinde bengibone la ekhaya angithi kwehlukene phela sisinokuthula between umoya nomzali umzali wakho kuyenzeka ngenomoya omubi ebe kodwa umzali wakho akuthakathe kodwa umzali wakho lapho ungena umoya omubi akusho ukuthi nawe hamba uyofuna umuntu wokuthakatha ngoba nobabili nizobe senenze njani nizobe seniyabathakathi ngoba ni control umoya sisinokuthula kuyenzeka umzali angakuthandi
kodwa ngendlela owenza ngayazi agcine sekuthanda angwenzela isibonelo mina ekhaya kumkani ifavorite yabazali bethu bethandwa nje lento kodwa ukwenza kwami sekwenze ngaze ngagcina ngenile enhlizweni kama njengamanje angisaconsi phansi sengiyayibonela izenzo ezibulale lo moya obukade ungena uzokwakha idivision isikhathi esiningi la kunenzondo khona kusuke kuyizenzo zabantu ababili akekho umuntu osuke kuumuntu oyedwa uyakwazi ukuwina umuntu ngokwenza kahle azashintsha umqondo athi kodwa lengane kade ngayiqala but uma umzali wakho ekuthakatha ke lokho uNkulunkulu uyomjaja ngokuthi ubekade enzani embi kuwena but isikhathi esiningi thina esithathu abazali sivamisile njalo ukutshelwa yilabo esesiganwe yibona kade umzali engasithakathanga ngesikhathi sibancane sivamisile futhi ukutshelwa yilabo esesinabo sebesihlolela ngoba sesibadala uyibuza umbuzo ukuthi lo muntu ngoba wayenepower yokuqeda ngami ngemncane waye ngiyekeleni no along the way omunye ungenwe umoya omubi funda ke wena uyofuna usizo lokudila nomoya osungena ekhaya waphehla amanzi amnyama wenza sajikelana sodwa sisekhaya kodwa hayi ukuthi zonke ikhaya lenza ngalutho ukuba ikhaya li wrong umdala ubengekavume phela uzalelwe kuleli khaya nakho ke la inhliziyo zethu noma ukukhuliswa kwethu okungafani khona nina ekhaya kini nakwazi ukwamukela ukuthi ayi abazali bamthanda kangcono umfowethu yes abanye abakwazi ukwamukela lokho abanye futhi abakwazi ukwenza kangcono ukuze umzali agcine nayo inhliziyo yakhe isisondele kuyena because ngiyayibuza nje umbuzo ukuthi eze ngizonde nje ungizondela ukuthi ngenzeni bese ngingakwazi mina ukuthi inhliziyo yami noma mhlambe nokukhula nomqondo awulingani futhi awufani nina niyakwazi ukuthatha kalula nigijime nakho niphumelele thina abanye bethu kusibuyisele emuva lokho mina into eyangisiza emhlabeni ukuthi ngiqale ngazi injongo yokufika kwami nginenyawo ezimbili nginezandla ezimbili ngizokwenzani mina emhlabeni leyo nto yangisiza kakhulu yangenza ukuthi noma yini eyenzeke ekhaya ngingazondi umuntu ngoba yangifundisa ukuyimela laba abangayona ifavorite njalo kuyenzeka kube yibona abakhethwe ngokwesibusiso sasekhaya ngendlela ke umoya yemnyama ephazamisa ngayo umuntu bese naka lezi izinto eziyamazondo kanti zizomdisturb izona izinto ekufanele angayinaki lezi uyena onamandla okuyimela mina nginento ethi sisinokuthula wasala wedwa uNkulunkulu kwethembile ukuthi uyakwazi ukuma wedwa wama nabantu uNkulunkulu kwethembile ukuthi kushuthi wena udinga abantu emhlabeni leyo nto iumoya ekufanele ungavume engqondweni ukuthi ikuphazamise qale wazi injongo yakho phela ufunani wena uzokwenzana emhlabeni once wazi lonto akekho umuntu oyokuzonda ukukuzonda kwakhe bese kukwenzela something ngisho umzali wakho ngoba uyothi ekuzonda wena ubuwenza kahle ngoba ukunqoba okubi ukunqoba ngokuhle okuba kunqoba kunye ukubi kodwa kwenza kube worse angifuni mina ukuthi uthi wena ngoba ngenzi ukuthi sengiyashintsha mina sengizonda wonke umzali ungakhohlwa lo mzali okuzondayo usenento ethize engakuthathi kubekela lapha phezulu empilweni so ungavuma ukwenza kwakhe kabi nawe bese kuyishintsha icharacter yakho khumbula ukuthi ngithe awujajwa ngokuthi wenziweni ujajwa ngokuthi wena wenzani emhlabeni Angikhumbuza indaba kade ngikwenye semina yemshado khulunywa indaba ukuthi ngoba uyangifebela nami ngizomfebela yabona ke sesizifebe sobabili manje kanti wena wenziwe ukwenza kwami kanti ubungangenza mina ngibona ukuthi lempilo engiyiphila ayikho right ngokwenza kahle kumina ngize ngidecide ukuthi ngiyashintsha ngizolahlekelwa umfazi oserious la ngoba ngenzi kahle asedol Bona mKZN TV sihlena Prophet Mageja sikhuluma yona indaba yomndeni into ebaluleke kakhulu ayikhulumayo ukuthi kwasonto lele sikulona leli eselihlukanise nomndeni wakho lakhiwa umndeni awukwazi ukuyokwakha isonto ekhaya ungakwazi ukwakha uthi kasibuyisane emndenini asibuyisane futhi kungalula mangathi asibuyisana sisaphila kusengayenzi lento ukuthi ngoba nakho sefile bese sizama ukuthi silokho sinqoma imbuzi sinqoma inkukhu sithi sizama ukuthi sibuyisane ngoba sekudaleka ukhondo lovele sesobuyisana njalo makunesidumbu phansi seyitolo sabuya Asiphinda sikwamukele Mbolani KZN TV sabulehlelo lenqithi sikhuluma ngayo indaba yemndeni bakithi kuningi mprofethi okuthinta imndeni kwesinye isikhathi thina bomakoti masifike ekhaya kujwayelekile vele ukuthi insizwa nje maze u4 egcekeni ekhaya nabantu beze besho bethi hawo indlela enizwana ngayo uNkulunkulu wami senoqhathwa womakoti bese sifika ngempela
thina bomakoti bese isimo uthola ukuthi umndeni usuyahlakazeka ngenxa yokufika kamakoti ngezathu eziningi njalo ngiyafuna nathi ukusimela ngoba angifuni ukuthi bese kube ngathi sibabi kakhulu kuyenzeka mageja ngifike ngizogana mangifica wena nabafowenu okumkani nabo bonke abantu bonke babheke wena ukuthi mawuhola lo 7,000 uzobe sewondla wonke lo mndeni lo like abahleli abenzi lutho babheke wena mangifika nami ngumakoti nami ngibheke lo 7,000 sengizele nezingane ezu4 bese ubona ukuthi isiyaqala njalo idivision ngenxa yokuthi sengiyawukhalela lo 1,000 olinikezwe ukumkani ngenxa ukuthi nathi sinezinto like ngizama ukujustify njalo but umbuzo wami usekutheni omakoti mabefika emzini le division isuke isidalwa yini? Number 1 mawufikile emzini womuntu uzogana usukuzele uzowakha umuzi nale ndoda usukufuna ukuyibona kusasa ingumnumzana nasemakhaya basitshela kanjalo masiphuma yes indoda eqotho mawufikile wabona ukuthi indoda yakho la ekhaya ngathi yenziwe isilima wena ufuna ukuyakha ibe indoda iadvice yokuqala zama ukutshela indoda yakho ukuthi andisana umuzi musu kuyikhipha ngobubi musu kuyikhipha ixabene nabasekhaya musu kuyikhipha ixabene nesibusiso somndeni ikhiphe ngamazwi ahlakaniphile athi myeni wami ngoba la ekhaya uyabona ukuthi umuzi sibaningi kanje nabafowenu fanele beganwe njengoba sekukhona mina awucabangini ukuthi siunwebe umuzi siphume siye ngaphandle masiphuma siye ngaphandle kwenza kusizaphi lokho masivakashile la ekhaya siyohlezi samukelekile nendlela esiphila ngayo angeke affectwe indlela yala ekhaya nendlela yala ekhaya angeke affectwe indlela esiphila ngayo kuhle uganelwe ekhaya but nabo umngozi number 1 umuganwa nginosisi la amakhethini bathanda amnyama wena uthanda amakhethini amhlophe isiqali limpi ngizobanga nje amakhethini ngoba nabantu besifazane nomfowethu aganwe umngakho uthanda amaplate awu4 khona esimanje manje mina ngithanda indishi yesidala kuqala icompetition yingakho uqala indoda ibiqale uyise ayikhipha isiza hayi kude mhlambe noma kude ke la anendawo khona ayisikele iyokwakha lapha ya namabhuna ayibambile lento yingakho kunendawo ethi Cliffsdale wayesikela ingane yakhe yokuqala Hammersdale usikela ingane yakhe yosibili ngoba uma sizoganwa sihlale la ndawonye nathi siyaziqhatha ngokuba nabantu ukhumbula ukuthi omakoti abangaphandle abayazi impilo yala ekhaya yamakhethini abomvu uyayizwa lonto leyo so uma befika ezinye izinto bazenza out of goodness basuke bengawuqhathi umndeni kodwa ngoba ushintsho kunzima ukuthi silwamkele ngoba lenziwa umuntu ongazalwanga la ekhaya ongenalo igazi la ekhaya abakoti abaningi abakwi case yokuxova bebengaxovi bafike noshintsho ngoba bebefuna ukubona indoda yabo iwumuntu ongcono la ekhaya but iadvice ke ukubuyela kwimpendulo yakho mangabe sesifike kuleso sigaba la ekhaya ukuze singaxabani asibe nemizi yethu bese siba nendawo ekuthiwa ikhaya elikhulu la esizobonana khona ngoba sizogcina usiko oluthize la sizobonana khona ngoba sinama gatherings ethu efamily la sihlangene khona kodwa asithi mase sithatha steps sokuganwa sinezingane asivele sakhe uNkulunkulu asipha amandla siphume siye ngaphandle ukhumbuleke makoti uma umakoti esefuna ukuthi lo mndeni ngoba kade ngondla mina mageja ngithi 7,000 bengade ngibanikeza u2,000 angithi umakoti ohlakaniphila akazi uhambisa imali uzohambisa igrosa akekho umuntu ozobala igrosa yokuthi ube imalini uzohambisa igrosa eyanele ukuthi akuphilwe ekhaya kudliwe ngoba vele phela bengade ngingadingeka imali bekudingeka ukudla kodwa once waqala wabanikeza imali babale sala kuwena ukuthi imali inesala kuwena so ukuze ungayenzi leyo division hamba nje uthengisa igrosa nihambise nomyeni wakhe ngicela ukubamba prophet ungakaqedi because ukhuluma indaba ukuthi mina amakoti nomyeni wami masiphume but in the case la sekuphuma obhuti mhlambe angazi noma ngokudikila noma ngokucasuka mhlambe noma osisi sebephuma la egcekeni sebengishiya la egcekeni nomkhonyana akonakali yini sengihleli nomkhonyana ekhaya sekuyimina ogada ekhaya akonakali phela ngoba ngeke ngushiye umuzi kababa ucinyiwe sekuyangiphoqa ngoba sebephumile kodwa isizathu sokuphuma ngilwa nalento ethi
isizathu akungabi impi ngoba usayokwakha umuzi wempi nalapha ya uphuma kayihlo ngani mawuphuma la ekhaya lo muzi wakho kabani kusewumuzi kayihlo lo monakalo ophume ngawo la uyakulandela lapha emzini kayihlo so akungaphunywa kulikwa akuphunywe kahle kuhle ukwandisa umuzi wakhe nizinsizwa zomuntu othize kuthiwa nje hawu insizwa sasembazo zonke zakhile lapha ya kuhle lokho kodwa asingaphumi siqabene angikwenzela isibonelo mina nokumkani kuba kuya ngabafazi ngabasibhekani into esidlule kuzona zikhona u3 months engahlala ngamkhulumisa kumkani ngase ngiyacabanga ngixishiwe ngangishadela leso sikhathi kwenye indawo ngixishiwe ukuthi ukumkani uyangizonda uyangimonazela in kodwa ngathi mase ngibuyekeza ngabuza ukuthi lo muntu ngikhule naye in yini mayinephutha ngingazama indlela yokulungisa kunokuthi ngiphume ngimzonda umfowethu kuthiwa kangeni lo muzi ongangena umfowethu kodwa bayangena abanye abantu bakweminye imizi ngaphandle bayangena abakithi bayangena abakini bayangena besemzini yangaphandle ngafunda lapho ukuthi umfowethu ngiyohleze ngimdinga ngathi ngilungisa naye kanti ngizelwa izikhathi enzima lavuka igazi wangigona ukuba kuthiwa ngamlahla ngesikhathi sami senjabulo ngesikhathi enzima ngangizobuyela lapha ikhaya lihlezi liyikhaya ilona eliyogcina ngekhathi sakhe ezinzima lo mfazi sekushila usugula uyobugezwa lapha ekhaya yo kwahamba ngisho umbuzo olandelayo yo prophet yeah mfowethu uthi ikhaya kohlezi kuyikhaya ngelinye ilanga uzokudivorce lo mfazi lo usala ungenamuntu thina ngeke sikudivorce akuvela imizi athathe imoto athathe into ufanele ubuyele kule ndlevu zakhe ngisho ubaba wakhe ngathi angifuni lutho na izalukazi bese zithi hayibo phela ingane yala ekhaya ethi uma wakhe sethi angifuni lutho lo wahamba washiya la ekhaya nje bebe khona umakhelwane bethi siyakuza ubhlungu bunjalo kodwa wakini uyabona ke lawo mazwi apowerful adlula wonke amazwi sebethi angwenzela isibonelo into eyishilo lo okade engafuna ungcwaba bakhe egcineni uncengwe waze wamngcwaba ngoba igazi lakhe egcineni bonke omasingcwabisane bebethi kulungile so letha lokhu mahala kuqhamuke le department lithi sokwenza lokhu mahala bonke bancengela into eyodwa ukuthi noma ngabe ukwenzeni doesn't matter kodwa wakini ugcine lephi ugcine engcwatshwa uyena ngoba ikhaya lingaphezulu ukudlula izinto zonke ngisho umphakathi ubumngeze lodwa siyancenga awushonga umphakathi uthi kade sakhe naye la sizomncwaba bayazi ukuthi udinga ikhaya uyabona ke mase kunzima ngisho kuthiwa wawuphuma udelelile ekhaya kushiywe lodwa kuthiwa kodwa igazi lenu nje anikwazi kumlahla akukho silima sindlebe ende kwazi kukhulunywa ngomuntu ophoxile ekhaya ngithi ke mina kulula nje obushilo asilungise manje simbathisane manje sihlabelane manje sidle kahle manje sisaphila ngoba kuyabiza ukulungisa umuntu oseyidlozi kucheap ukulungisa umuntu engakabi idlozi kahle Mageja bekufanele ngabe kwamlotha sokukhumelana manje yes namashumi lawa siwafake manje sixoxa ukuthi manje iyahlupha lena Mageja ngiyazi ukuthi ibalulekile nasemasontweni bayekhuluma indaba yenhlambuluko iyahlupha le mangisaphila ngoba mayihlambuluko ivele ifuna ukungiexpose ukuthi mina ngangirong akuyona inhlambuluko la kuzoqalwa khona kuthiwa asiqale ekuqaleni ukuthi wawenzeni ucabanga ukuthi mangiqala mina ngixoxa into engangiyenze kuwena yakulimaza yini ezoba inhlambuluko lapho ngoba uzoqala phansi ulimala uma mina nokuthula ngomyeni wakho ngithi mina nokuthula njengoba ngizohlambuluka ngakufebela bese uthi wena hayi isho yonke into ayenza fanele ngibale ngithi uLucy uPatricia ubani angithi ukuthi ngiyakulimaza lapho no asakhe inhlambuluko lapho sivusa amanxeba ngoba ungaphela usuku ngibuza ngoPatricia kuphela yini ayenayo mina engingenayo angithi yabona kuzovuka amanxeba inhlambuluko yangempela la elithi mfowethu sinyathelene ngizodecide ukufonga isigqoko ngicela uxolo angisafisi sibuyele emuva ukuthi kwakwenzekeni wenzani mina ngenzeni kodwa ngifisa sigezelana inhliziyo sobabili sikhumelana umlotha sakhe inhlambuluko leyo ngoba sesifuna ukuqala kabusha asifuna ukuyogubha ilonda ngoba mangibuchazela konke engwenzile uzolokhu ngibuza ukuthi wawukwenzelana nami ngizogcina ngidina ukuthi hayi phela nawe ungayona ingelosi akuseyona inhlambuluko ke leyo Asiyitolo bona ngikhetha TV hlena uProfessor Mageja sikhuluma yindaba yokubaleka komndeni bakithi sesithinte kakhulu ukuthi asilungisene sisaphila nawe njengoba ushiya umfazi ekhaya uwona umndeni wakho lo washiya ingane waphuma wakhetha lokho okwenzayo ngelinye ilanga fanele ubuyele ekhaya uyolungisa isimo seyitolo siyabuya
Asibona sikhuluma nombukelani KZN TV sabukela uhlelo lenqikithe sihle naye umprofeti Magejageja namhlanje sikhuluma yona indaba yomndeni kodwa njengamanje umprofeti asikwazi ukuyivala singayanga ebandleni because lo monakalo wenzeke ekhaya ngoba vele sekwenzekile and I'm glad ukuthi usofikile wasifundisa ngalento lena ngalesikhathi konakala ekhaya ngaphuma ngabalekela ebandleni ngafika ngathola umama ngathola ubaba ngalesikhathi ngithola le comfort ebandleni kwayiyona ndawo engibona ukuthi awu iyona deserve imali yami ngenxa yokuthi bayakwazi ukuthi bengikona bese ke kwenzeka lokho besikhuluma ngakho umprofeti bese ngiyashona ke bese ningasangcwabi ke futhi manje ke la ebandleni senithi angiphindisela kulo leli khaya elivuzayo futhi manje phela ukhumbula ukuthi isonto isakhiwo nje singayibamba inkonzo kodwa ngesikwazi ukubeka abakini bengeke ubonaka yonke iprogram ngicela ukungiyisa emncwabeni ngingayi-attend imncwabo elingekho izwi lenkosi ongabhaliwe umfundisi kodwa ngikaze ngiwu-attend umncwabo ongenayo womndeni okhulumela bomndeni angiphinde futhi ngike nga-attend imncwabo mina kube neprogram from ekuqaleni kuyophuma egcineni akekho umfundisi kodwa ngikaze ngiwu-attend umncwabo la ongekho khona okhulumela umndeni you understand kusho ukuthi impilo ingaqhubeka lingekho isonto it affects asikhuluma iqiniso bakhona abantu abangasonto and impilo ihamba kahle futhi benza izinto kahle isonto ila kuhlangene khona abantu ekufanele bafundiswe ngomndeni lento ibalekele ekhaya yokuyalwa fanele uyifice esontweni ngoba uma usuke ekhaya uze esontweni ekhaya ungakhiwe nasesontweni ungakhelwe ukuyoba right ekhaya uzoba umuntu ophila impilo embili uzoba umuntu esikwazi ukuthi umuhle la esontweni ube umuntu omubi ekhaya you know ukuthi abantu abagcwele inyangeni abaningi bayela ukuthakatha imndeni yabo ngoba bakholelwa ukuthi imndeni yabe bathakathayo of which sometimes vele kuyaba iqiniso kube njalo but omunye umonakalo wenziwe yithina abaholi emasontweni la nokuthula ngihlala nawe ngithatha okweshumi ngingacheck isalukwazi esikuzalayo ukuthi sidleni ekhaya nokuthula ngingacheck ukuthi khona ekhaya njoba si-fundraiser sine-building fund la esontweni ukhona yini u2 room ekhaya ukuthi mangabe linethi izulu imvula ingangeni ngaphakathi sisinokuthula indaba singabi nayo ilegacy thina abantu abamnyama siphila ngengaphandle hayi ngengaphakathi yabona amaSulumane angaxolela ungibondelana endlini eyodwa kodwa kwayela ekhaya akhila ekhaya awagqoka impahla ezibizayo ngaphandle aqoka nje izinto ezisimple ngo100 rand uyayithola ingubo yeSulumane ngo50 rand uyasithola isigqoko sakhona seSulumane 150 useswengile wena ufaka iLouis Vuitton kodwa ikhaya lakho alikho right yindaba uphileli ngaphandle ufuna ukunconya ukuthi ave gqoka unokuthula kodwa ekhaya have belamba ngoba ekhaya babonakali ingaphakathi sikufihlile lokho esontweni siyofundisa impilo yokuphila ngengaphakathi hayi ngengaphandle asiyeke ukuba muhle ngaphandle sikuncome esontweni sithi have ingamphuthi tithe kodwa iyamphutha igrosa yasekhaya kahle kahle efamily akumele bamnyanya umfundisi wakho fanele basondelane naye kube ibona abakwazi ukuzoceba ukuthi uyambona umfundisi simbonile efakaza ku TV kodwa nathi sigcina ku TV le mali akhuluma ngayo asitholanga ngisho isent bese umfundisi wakhe esebenza hand in hand singasebenzisani ngomncwabo kade singasebenzisani kusemnandi asiqala ukusebenzisana kusemnandi hayi ngomncwabo ukubone sekushona umuntu uthola ukuthi ifamily ayimfuna umfundisi umuntu owenze lonto leyo indlela ebephila ngayo la ekhaya nomfundisi akazabe nethuba lokuzobona ukuthi impilo iyabalansa yini ekhaya sefika umfundisi usethi umndeni asebenzisane abasayifuni lenkonzo ngoba i-character yomzalwane wenu yomkhethwa wenu nabakhetha i-character yomkhethwa wenu iyona eveza umfundisi ngesithombe esibi kanti nomfundisi ube enjoy ama benefit evuna la ngatshalanga khona kwatshala ikhaya akungadli isonto kwatshala ikhaya akungadli yonke umphakathi awubenefit angisho ukuthi abantu abanganikeli abanikela abantu kodwa ungakhohlwa phela ukuthi imbewu yatshalwa kuphi njoba ngishile eqaleni statement sami esithi asingasebenzisani mase kumncwabo kade singakaze sisebenzisane kusakuhle kusenemali kusenezimoto asisebenzisane from the beginning up to the end not egcineni kuphela singaqalanga ndawonye sasebenzisana
Ngiyakuvumela kakhulu umfundisi kulokho okushoyo ukuthi kwesinye isikhathi ngezibhadik ngenxa yokuganga kwabefundisi abanye bangena kulezi inkolo ezibizwa ngama-cult. Yes. La vele inkolo yakhona ithi sebenzela la. Qala umcheck yena umfundisi unayo yini ifamily. You must check. Yazi leyo nkolo njani? Umfundisi kujwayelekile ukuthi kube wangaphandle. Number 2 nonkosikazi efike emtholela niyibuza ukuthi ngoba mdala lo muntu sonke lesikhathi la suka khona ubenganamfazi njengoba ezoganwa la. Number 2 ubo check abazali bakhe baya attenda indlela esonto. Kubalekile uma ungena enkonzweni ucheck umzali womuntu uyeza yini kulelo sonto. You understand? Kubalekile ukucheck ukuthi ukhona yini umfowabo la esontweni. Mase kuyena yedwa umfundisi nama-bodyguard awaqashile kuphela isign leyo ukuthi ngiyenzeka ukuthi umuntu ongena i-relationship ne-family nawe maningi amathuba ukuthi ungabi nawo ubudlelwane bakho ngoba kuhlukene khona abantu ababefundisi ngoba beseza abantu bese kube khona abantu ababafundisi ngoba besebenza. Laba abasebenzayo abanandaba ukuthi ekhaya kwenzakalani. Laba abasebenzayo uma uphethe imali akanqeni ukutshela ukuthi uphunyelwe imiliyoni athi lethe lonke noma lethe uhalf. Kodwa laba abazokwakha empilweni bacathulisa bekubuza ngisho ukuthi le mali uzoyenzani. Hayi ngoba ene-interest emalini yakho ufuna ukubona ukuthi impilo yakho ithuthuka kanjani. Uyazi ukuthi mawusukhulile empilweni khona izinto ezifundayo. Uyabona mina ngiqala isonto khona into okuthiwa worship ngangiyithatha nje nginganaki ukuthi kwenzakalani. Ngithe sengimdala ngathi kumuntu uyabona mangabe ulethe okweshumi leni mise okweshumi kwakho u1000 ukuletha kumina. Kanti unezikweletu oyikhokhayo lo 1000 ungakwazi ukukhokha izikweletu. Iletho kweshumi kimi ngokwenkolelo esikholelwa kuyona. Kodwa mina fanele ngiphinde ngikuphe u1000. Ngikhuluma lento ku TV ngoba senkonzweni yami bayayazi. Fanele ngiphinde ngikuphe the same amount. Ngikuphelani isibusiso sokungeniso weshumi sewunaso ngokuthi ukulethile. Kodwa mase ngikukhiphela ngikupha sengikuphi isipho njengobaba wakho. Ngoba akufuneki phela unikele kakhulu mina kodwa izikweletu zikuhleli la. Angithi esontweni uzela ukuzophila impilo ekhululekile. Even financially ke it's my responsibility ukuthi angikwenze uphile impilo ekhululekile. Akwenzeki kanjalo umprofeti akwenzeki siyafisa ngabe kwenzeka kanjalo. Bathi mawusuyinikeza uJehova isihambile. Kahle kahle before uzucabanga izikweletu zakho bekufanele ucabanga uJehova qala ngoba uyena unginike umsebenzi. Checka ke ukuthi abantu abaningi abaseyikweletini akona inamakholo. Okokuqala shawa yini kunenyanga la nikhipha khona ifirst fruit. Imoto oyikhokhelayo ayilindile ifirst fruit ifuna imali yayo. So sekufanele wenze njani fanele uyoyiboleka imali yokukhokhela le moto usungene ezikweletini na next year masukhipha ifirst fruit wandisa izikweletu osuvele usukusona. Njengabefundisi nabaholi nama-leaders amabishop kumele lento sibuye siyicwaninge kahle ukuthi la lowe kwakhulunywa ngezitshalo la kwangibiwa khona ensimini ubhatata amadumbe nayo yonke into. Mase kusemalini yiphi indlela esayihandlisha ngayo ngoba angikholwa phela ukuthi uNkulunkulu wagcina ukukhuluma ngaleza ikhathi. Ukhuluma nathi kwi-generation esinayo. Nangu umuntu hola u10,000 but izikweletu zakhe zidla yonke into. Fanele ngithini kuloyo muntu? Fanele ngithi nikeza uJehova uzoyiqeda izikweletu kanjani? Angihlale phansi nalo muntu number 1 leli ikhadi lasesitolo silinqamule ngoba likuthengisa izimpahla kakhulu elezikweletu. Sikhokhela kanjani izikweletu? Angikwazi ukuthatha okweshumi kwakho hlala nami phansi. Okweshumi kwakho imalini mfundisi 2.5. Alright mntanami kunganjani ukuthi mawukhipha u2.5 ngikupha u2000 njalo sithatha u500 kuphela la esontweni ukuze simaintain izinto zesonto kuze kube uyakhona ukuqeda isikweletu sakho. Umsebenzi wami njengomholi wakho ukuthi ngikufundise ukuthi uyakha kanjani impilo eright emndenini ukuze ungabi sesontweni for 30 minutes ujive njalo siyathandaza kube mnandi kodwa ekhaya akuhlale kuyisilwane uyibhubesi uliswa yini ienga yokuthi impilo ayiphambili kanti ubudedengu bokuqala bube kumina njengomholi wakhe esontweni. Ngike ngavakashelwa bazokhumbula labesishutha nabo ngeke ngavakashelwa ama-Americans. Yes. BangamaKristu. Yes. Bafike basitshela ukuthi kwaba nomehluko ngalesikhathi inkolo siyinikezwa. Yes. Thina inkolo esayinikwa yathi asikhipheni. Bona inkolo abayithola ithi bona abanikele kubafelokazi abanikele intandaneni. Ayikho yona bona imali abayithathayo. Bona futhi inkolo eyafika kubona ithi abaye eAfrika beyobakhela amabandla. Abakhuriye izimpahla abangasayisebenzisi ziye eAfrika beyonikela ngazo. Bathi bayamangala ukuthi njengoba bethi bayasibonelela kanti thina imali siyinikeza umfundisi umuntu oyedwa. Yabona ke.
Ngokomthetho vele imali yesonto yokubheka indleko zesonto ibheke nabafelokazi ibheke nezintandane izingane ezixakekile ezingafundi zikwazi ukuthi ziye esikolweni zingahlali phansi. Miningi imisebenzi esingayenza ngemali yesonto. Naye ke phela umfundisi fanele ayidle bakithi sebengaze basincisha imali. Fanele sidle nathi phela. Lesalile sesizenzile indleko sakhokho rent besonto, sakha amasonto makufanele sakha amasonto. Ubona notice thina abafundisi abamnyama siwakha amasonto ngoba yonke into siyayidla thina. Ngamanye amagama singene ngesisu, asingenanga ngobizo. Ingakho uthola ukuthi nginomuzi omuhle kodwa nginalo isonto. Nginendawo yonke into yami nje iubukhazikhazi kodwa ioffice lami alirate standard sezinto enginazo mina. Esontweni indawo engayinaki nje kuhlalwa noma kanjani. Into efanele siyilungise leyo njengabantu abamnyama and grow in it. Ukuze kuthi ngelinye ilanga makuba nezikhukhula abantu ngeke ubagcine endlini oyirentayo, fanele uyobagcina endlini yesonto. And endlini yesonto mhlawumbe emasaka fanele sibuyele kule formula yogogo ukuthi akaphathi isitini omunye, aphathi udaka omunye aphathi ukuthi nokuthi ukuze sizokwazi ukuba neshelter ekugcineni. But yonke lento sishawa into eyodwa, imndeni yethu ayakhekile, ingakho singakwazi ukwakha nasesontweni. Mbola KZN TV sihlena umProfet Mageja Geja sayitolo masibuya singena esigabeni sokugcina sohlelo lwethu. Asipende sikwamukela Mbola KZN TV sabukela uhlelo lengqikithi besihlena umProfet Mageja Geja fanele simdedela hamba ebandleni Prophet asibonga kakhulu ngesikhathi sakhe amazokugcina nje umProfet nokuthi umemezele indawo zoba kuzona. Asiyakhe imndeni. Asingavuma imndeni ehlukane ngoba sinalo ikusasa. Ikusasa lethu imndeni yethu. Siyazi ukuthi ithakathiwe asiyisukumele siyilungise ngoba sinjenje saluza isibusiso somndeni. Asibuke izizwe zonke. Umnotho wakhiwa ngomndeni. Kunesibusiso sokuba semndenini ositholayo. Abangasagoduka abathola indlela yokugoduka beye ekhaya. Abashiya amakhosikazi zonakela izinto. Ababuyele kumakhosikazi beyolungisa izinto zabo. Baxabene nezingane nabayeni. Ngithi abantu abasukume bayilungise lento. Uma bedinga ukwelulekwa sihlezi sikhona ukuze sihlale nabo phansi. Mina eMaritzburg ngiyabonakala njalo ngoLwesibili. Ngiqala ekseni ngo8 kuze kube ntambama ngoLwesibili eMaritzburg nje. Makulwesibili ngisuke ngikhona eMaritzburg na njalo ngamasonto ngisuke ngikhona eMaritzburg. Ngiqala ngo10 ekseni ngesonto enumber 285 ku Back Street ePietermaritzburg. Abantu ke bangangilandela la ngomhla ka9 ngizobe ngisecaluza mhla ka9 May ngizobe ngisecaluza hall lapha endaweni ekuthiwa isecaluza ePietermaritzburg. La ngizobe nginenkonzo khona yokulungisa amakhaya abantu baphatha umhlabathi wasemakhaya la ngizolungisa khona ubuthakathi la kwafakwa khona inkaba yakho kwambelwa izinto zenziwe enhlabathini sisetshenziwe ke seqama eminye imigodi sithi siyequzwe ngathi kunento ekhumukayo kanti kukhumuka inhlanhla kukhumuka isibusi sokukhumuka zibhede izinto kanti wasetshenzwa umuntu nomuntu ongenalo ikhaya ayikho empambanweni zemigwaqo ezinayo. Ngizoqala ke kacaluza ngo10 ekseni kuzobe kuumgqibelo kacaluza hall ngizobe ngikhona umhla ka9 kuMay. Ngomhla ka10 ngiseGoli eKempton Park Civic Center yiyo leyo nkonzo. Ngomhla ka16 kuMay nginenkonzo ekuthiwa isambulo la ngembula khona yonke into eyinhlanhla kwenembuziwe ngembula laba abazalwa bembethe. Lapha eStenga ngizobe ngikhona kuqhubeka inkonzo ngomhla ka16 kuMay ngizobe ngiseStenga Town Hall kwaDukuza Town Hall. Mhla ka17 inkonzo yesambulo iqala mhla ka17 ngizobe ngiseMaritzburg enumber 285 ku Back Street 17 ngizobe kuyisonto. Abazalwa bembethe nabaneziphiwo soqala nabo siye empophomeni la esiyohlambulula khona bese siqhubeka nenkonzo yesambulo la kwembulwa khona into yakho eyaqhitshwa ngabathakathi. Umhla ka17 kuMay ekseni siyohlangana ekseni ngo6 bangafika ngomgqibelo abantu mhla ka16 balalele enkonzweni. Mina ngizobe ngiseStenga ke mhla ka16 ekseni ngo10 bese kuthi mhla ka23 ngizobe ngiseNewcastle eMadadeni Hall kuzobe kumgqibelo inkonzo yesambulo Nkosi embula into zami. But mhla ka23 ngizoqala eWinterton eBergville eKetani Hall ngizoqala ngomhla ka23 kuMay khona izoba ngo7 kuya ku10 o'clock. Mangisuka ngo10 iyaqala ngo12 eNewcastle la ngizobe ngikhona. Mhla ka29 isempangeni Anglican inkonzo yesambulo mayimbulo into zakho zonke ezagqitshwa nezanjonjo. Mhla ka30 ngizoba seYMCA ekseni ngo7 kuze kube u11 ngiyayiqeda inkonzo eYMCA eThekwini phakathi eDrobheni. Abantu ke bangangilandela ngikhona la ekhaya njalo ngo4 ntambama uhlelo likhona ngesonto likaMphrofethi Mageja Geja kanti bangathatha nansi inombolo bangayifaki imali yonke
yonke into ozoyenza uyafona for ama direction uzizele wena ungafaki imali esitolo noma efonini noma kwi-account. Abantu ke inombolo ithi 067 287 0418. Cela kuyiphinda 067 287 0418. Inkosi yomusa inibusise kakhulu. Asibonga kakhulu Mprofeti. Asibonga Mbongelani Catering TV, asithemba ukuthi kukhona izinto enifundile. Umfundisi ekhuluma into ezibalekile indawo azobe kuzona kakhulukazi njengoba silungisa amakhaya. Siyazi sikhuluma into indaba ebalekile kakhulu ukuthi emakhaya konakele ziningi kakhulu izinto ekufanele ilungiswe. Kunjalo ke nazi insuku umfundisi aseyishilo ukuthi if ningakwazi ukuthi nilungise nodwa ekhaya nakho asekwenzile umfundisi ukuthi sikwazi ukuthi silekeleleke. Mina ke nawe sesiqedile kwanamhlanje ke asibonana ngokuzayo santhanda. Bakwashi wakuzobuya. Angizomemezela ukubuya kwezinto. Ngizosukuma nokubonga ngaphansi kwesihlalo sandaba ezitha. Ngangingekho ngelanga kuzoba nenkonzo yezicelo. Kodwa ngathi ngisekhaya kwangena ifoni yokuthi ubhuti wami seshonile. Mangiphuthuma khona ngiqeda ukugeza ngithi ngilungiselela ukuza la enkonzweni. Ngivele ngikhulume ngisamile nje ngithi ngiyafisa ukuthumelela izicelo esontweni kodwa ngizosithumela ngezwi. Ngampela bakhethwa ngiphendulekile ngafaka application ngathola imoto. Hi. Hey, sithola indaba ehlukile ke manje ejabulisayo. Kahle wena, ngiyabona ukhi yayibo mushasha impela. Moto na usichazele nje sondele. ISuzuki, iSears, yebo. Ila ngaphandle nje. Manje le moto ubuyiplanile ni noma isigubhukane nje sokuthi hayi isicelo sami ngifuna ukuthi kube imoto nje mina engizosithumela kubaba. Ngiyazi ukuthi awusakwazanga ukubhala kodwa mawula endlini ushonelwe ngala uthini ngala uthi kodwa ngicela imoto. Ngiyazi ngishonelwe kodwa imoto engicelayo. Ukulandela imfundiso zababa ngaya ngonyaka odlule egarage. Ngafika ngayo ikhunga ngase kulonyaka ngase ngayi-applyela. Ukhohlakeleke phela wena. Ungena la egarage uzokhunga imoto yabelungu awukayi-applyela uzothi le moto ngoba umprofeti useshilo kodwa le eyami. Yebo ngafike ngayikhunga nje ngathi into engiyayidinga. Nakho qhum eyakhe imoto manje. Yebo sengeyami ke manje. Abantu base Underberg bakhale kwezwakala ukuzwila ukukhala kwenu. Bathi umprofeti siyabadinga abaqaqa. Sizufakazi babantu bafakaza ngeimali zabo ezaqaqeka imindeni, impumelelo, imisebenzi, yonke into ebifasiwe, imfuyo ziyaqaqeka. Uza nini kanti kuthina Prophet uMagejageja? Umkhuleko wenu uzwakele. Ngifike eqathatha ngomhla ka25 kuApril ekseni ngo10 kuyobe kumgqibelo eUnderberg Community Hall. Ngiyofika ekseni ngo10 imbukelo wami. Abantu abafuni one on one ngizobe ngikhona. Kodwa uyifaka imali efonini yonke into uzoyenza sengifikile ngomhla ka25 ekseni. Phatha umnikelo wakho ka250 rand ngikunikeza into ozoyifaka qaqeka izinto. Sabela uyabizwa. Yakhuluma umoya mntanami. Yangizwa mntanami. Yakhuluma umoya kimi mntanami yangizwa. Kuthiwa mntanami masingenzi lutho. Ngikubona ungadluli kwinyanga kaApril. Yangizwa. Kunomsebenzi okhona kini. Ngomhla ka25 April. Nginama? Ngikuprovela ukuthi lento iyumkhokha. Yangizwa? Kini nine problem abantu mabefa bavele bathule bangavuki. Ngoba kukhona umuntu owathatha into yesithwala. Ngo2022 uma wakho ngoApril wathula wangavuka. Kunomuntu owathatha intembi
edla igazi labantu maku April. Nanku umsebenzi 25 April kunomsebenzi kunomuntu ohamba. Kunezinto mbukelo wami ezatshalwe enhlabathini la unyathela khona uvaliwe mbukelo wami. Bayaza bathakathi ukuthi noma ungandize emoyeni kodwa ekugcineni zonyathela phansi. Kunabantu izinto zabo banamaphupha amahle mabasalela embedeni but immediately banyathela umhlabathi kuyashabalala kuchitheka njengamanzi mbukelo wami. Iqiniso lithi kwathatha umhlabathi lazalwa khona okunenkaba yakhe khona. Omunye mbukelo wami kwathatha inhlabathi la nyathela khona zonke izinsuku adlula khona. Ngiyengizwa abantu befunga bethi siyohlangana esikhaleni kwaNtombela. Bayifungela impilo yakho mbukelo wami bagqiba izinto insila zakho ongathawula kokugeza awuwaza shonapha aphansi emhlabathini ayakhala mbukelo wami. Abantu bayibamba lento esemabhayibhelini yokuthi mhlaqalekiswa umuntu kwaqalekiswa nomhlaba. Umhlaba wawuqhakazile wasuveza ameva mbukelo wami. Kanjalo nawe into zakho azihlangana umhlaba uvuvezela ameva. Kanti mbukelo wami akugcinwa ngalapho kwathathwa nomhlaba wamathuna wasetshenzwa naqatshaniswa nomndeni nahlukana zavala izinto zenu. Ngiyaluza usizi lwakho mbukelo wami ekhaya njoba ngihleli la ngikhuluma. Yingakho mbukelo wami ngibiza inhlabathi kuwo wonke umuntu mbukelo wami ozoza kule nkonzo mbukelo wami. Lapha khona inhlabathi yasekhaya, inhlabathi yethune lasetshenzwa, inhlabathi yaseimpambaneni zomgwaqo, kanjalo nenhlabathi yalambukelo wami ohlala khona. Ngiyaza khona kwakho kodwa ngifuna ukwakhela ikhaya mbukelo wami. Ngifuna ukwenza izinto zakho ziphumelele zibe right. Siqaqe ifungo namafindo okwaboshwa phansi enhlabathini. Uyazi abantu abathwetshuliwe basetshenzwa. Abanye abantu bathi bevuka ekseni wanyathela igceke limanzi emva kwalokho wezwa ngathi khona into ekhumukayo. Kwakhumuka ingubo yenhlanhla yempumelelo. Emva kwalokho akuphindanga kwalunga mbukelo wami. Niyafa kunokuthi niye phambili. Niyamosheka kunokuthi kube khona okulungayo. Ubani ongaqoqa lento kuthi uywe mina mbukelo wami kuba ngizoqoqa konke okwahlakazwa mbukelo wami. Ngizomemeza phezulu kwenhlabathi yakini ngithi mathambo hlanganana bese ziyavuka izinto ziyahlangana impumelelo phinde ibuye ekhaya mbukelo wami. Ngiyazi ujaha ukuza ukuthi kuyobeke nini. Umhla ka9 kuMeyi mbukelo wami kuyobe kumgqibelo. Sihlangana eCaluza ehholo elikhulu laseCaluza mbukelo wami. La sohlangana khona mbukelo wami size kule nkonzo enkulu mbukelo wami yaluqaqwa kwabantu ababoshwa phansi. Engani noma ungahamba phezulu abakini bangcotshwa phansi la ufaswe khona mbukelo wami. Siyoqala ikuseni ke mbukelo wami ngo10 kuyobe kumgqibelo mhla ka9 kuMeyi mbukelo wami. La ungiphathela khona umnikelo ka200 nje kuphela. Sabela uyabizwa. Usolo khulumayo osuka eThekwini. Ngibonge ufika kwami kulamagceke ngifike ngoFebruary. Kwaku February 14 kuzoyiwa emanzini. Lensebenzo le ngiyalelo ubhuti wami ezizalwa naye kubaba. Wathi lalela mufika lapha ya ungayishiyi lensebenzo eyikhombo uqale ngayo. Angihambe ngahamba ngafika ngasebenzisa lensebenzo le epink. Into zami zivalekile kulokuthiwa hamba komalume njengoba ngifaka isiphandla saka Masingi komalume sala nomfethu sayilungisa leyo nto. Emva kwalokho ngilongithandazile ngithi Nkosi ngicela ukuthi kule nkonzo ngihlale ngoba yila engibizelwe khona ngizwe enhlizweni. Kithi ngifuna ukuza nabantwana bami la kodwa ngoba imoto ngabi nangizowenze njani. Angiqala ukuba nemoto last year ngoFebruary 17 ibank la ngiphuca imoto. Ngaguqa ngathandaza ngathi konke okudliwe isikhonyana ngiyobuya ukuthi kanjani kodwa kuzobuya nangempela. Kanti ngizoza la ngoFebruary ubuhlungu obuningi kusukela ku2023 kwaze kwafika uFebruary yahamba imoto ngaba sathenga luzu 8 room umuze ngangwakhela mangifika la akuphelanga isikhathi esingakanani ngathi ubaba waka wathi awukungena ebank uthi imali ngizokulanda ngangene African Bank ngathi uthe ubaba ngizokulanda mali ngidinga imoto sidinga ukuye ekhaya sokwenza umsebenzi wabantwana sibafake iphandla nabo. Mangithi lingibuka lelindi la ngiqhweba la vele ngavuka no300,000. Angazi unamanje awukakholwa. Usathi nabaxoxa insumansumane la kalo baba lona. Usathi ngeke laba prophet banamanga. Thina sikutshela ngomagejageja. Owenza izinto zenzeke. Wenza izinto zenzeke. Lebi busiswa izolo le yamhlophe ilandela imhlophe. Yini Ford Esco ngibona Esco something Ford EcoBoost. Yebo.
imoto emhlophe engenathayi kwabuye nethayi. Ngiyabonga kubaba Magejageja, uNkulunkulu amkhusele njalo amkhulise. Ngithi bonke abaqala ukufika isethembeni la izinto ziyalunga.